He bought us with a high price. Bazalwane, engeke yeze yalinganiswa nomqebo walezo. And He gave us power to live. Wasinikeza amandla ukuthi siphile la ngaphezulu kwawo wonke lo mhlaba. Wathi ngisho neyilwane iphilayo la, inikeza amandla ukuthi siphile ngaphezulu kwazo. My question today, ngabe onke power esinikezwe wona sisebenzisa wona into kaNkulunkulu na? Ngithe last week mangizobingelela abazalwane konke okwadalwa uNkulunkulu yamama mfundisi Nzeni usagcinile izwi noma lokhu kusho kwakhe, but khona okwadalwa uNkulunkulu sokukhohliwe ukuthi uNkulunkulu wakudala kanjani. Let's read. We'll find out. Let's read.